Lokhu kuza emva kokukhathazeka okukhulu kwabamathilomu ngesikhathi abanikwe sona ukuba babhalise amabhizinisi abo njengoba izolo bekuwusuku lokugcina. Umengameli wezwe ube esesigunyaza ukube asizomemezela egameni lakhe ukuthi usuku lokubhaliswa kwamaspaza shop namabhizinisi amancane lwelulelwa umhla ka-28 February 2025. Ungqongqoshe wezempilo uDokotela Aaron Motsoaledi uthi kusaphenywa ngokuthi wafika kanjani kuleli ushevu owatholakala kwesinye sezitolo osetshenziselwa ukubulala izinambuzane i-organophosphate. Now that they've been confiscated, the test needs to confirm exactly what it is, otherwise we'll give you wrong information. Iphini likaKhomishana wamaphoyisa uJenene Tibelo Mosikili uthi bathathu abantu abasenkantolo ngamacala athinta ukudla okunobuthi. In relation to the recent cases that has led to the team, we haven't had any arrests. We, however, do have 3 persons that were arrested and prosecuted. They are court going on poisoning related matters. Abanikazi bamathilomu baphawulile ngokwelulwa komnqamula juqu wokubhalisa amabhizinisi abo. Sibaningi kakhulu. Asikwazi ukuyohlala kuma queues isijike sibuye singatholanga lutho, singachazelwanga lutho kulibele kuthiwa sibuye. Izitolo zethu sizivalile. Akho mali engenayo. Siyajabula futhi ukuthi basilele insuku ngoba besinenkinga phela sithi siyalungisa kuhamba kancane. Abamathilomu bayanxuswa ukuba bengalindi usuku lokugcina ukuba bebhalise amathilomu abo baphinde baqikelele ukuthi bayilandela yonke imigomo yezempilo. Salokho kuvulwe ukubhalisa kulezi zinsuku ezingama-20 ezedlule, uhulumeni uthole izicelo ezingaphezulu kwa-49,000 kwavunywa ezingu-19,000.